uNkulunkulu akulonde kusisi kama kupastor ngechannel Nyufuleke. Ngicela ukuthi inamba uma uyimember yechannel uyisebenzise. Uma uphuphile noma ungabhala ku comment section kodwa qinisekisa ukuthi you call me. Siyoqeda idaba so that if I don't get time to respond ku comment section but ngikorespondile via a call. Kufona kusongo 9 ngiyafuna mama kuphela ku WhatsApp. Makhosonke Maseko uthi kunjani pastor uphupha uyipheka ngabe khona kushona ube kupheka inyama yangaphakathi. Nake singakusho ngokuqondile uma uphupha inyama yangaphakathi kungawupha oluhluma uyipheka olungasho nje inhlala kahle nokuphila impilo enhle futhi ehloniphekile nokuthokozela imali imihlomulo noma inzuzo. Hezekiel 24:10 ifumbela izinkuni ukukhwezela umlilo ubilise kahle inyama futhi ufake izinongo. 2 kuyenzeka uma uphupha inyama yangaphakathi kube uphawu oluhluma uyipheka olusho ukuthi kungenzeka kunomcimbi omkhulu futhi obalulekile ozayo. Genesis 19:3 kepha-ke wazincenga kakhulu zazi zaphambukela kuye sangelini yakhe wazilungisela idili. 3 ngokwesintu uma uphupha inyama yangaphakathi kungawuphawu oluhluma uyipheka nje ubona iphekiwe lapha olungasho ukuthi kungenzeka kuyodingeka kwenziwe into eyisithebe esikhalelekayo. Yabona? Okay. 4 kwesinye isikhathi uma uphupha inyama ngaphakathi kuyaba uphawu olubi uma uyipheka usuke lukhomba ukuthi kungenzeka ngase kwehla isifo esingalindelekile noma ke kuzokwehla isifo ngenxa yolaka olulethwa okungenziwa kwesithebe ngoba kungenzeka vele kuzoshona ngoba kunomuntu oyigulelayo noma kuzoshona ngenxa yokuthi la khaya kade nagcina ukwenza into eyisithebe le mimoya isiphakama ngolaka iyayikhalela ukuthi hayibo nakho singana bese ilimaza umuntu ukuze ezogcina. Yabona? Siyabonga. Siweni phansi